abathi alikho ivangeli elisha alikho elidala, abathi ivangeli lilodwa, hayi cha, banephutha labo. Masiya nje eBhayibhelini amavangeli maningi, maningi amavangeli. Moya lapha encwadini yabaseGalatiya chapter 1 verse number 6, lapho uPaul uthi uyamangala ukuthi abazali sebemhlubuke masishane uKristu, sebeye kwelinye ivangeli kungasilona elinye kodwa kukhona abahlenekezela izwi. Uphinde futhi uye lapha encwadini yabaseKorinti besibili chapter number 11 uverse number 4 uthi nginovalo ngani mhlawumbe sekhona omunye umuntu osenishumayeze elinye ivangeli engasilwa leli enalamukela ekuqaleni. Uyabona, akhona amavangeli maningi, likhona elisha, likhona elidala. Ningadlala ama-theologian nje esha ingqondo yawo engayisekeli ngisho nangezwi. Mina lokho engikushoyo kusezwini, hamba uyifundela lezi ncwadi engiyibalile, hamba uyifundela zizokuvezela kahle. Amen.